Nalibali bantwana bam, nalibali bantwana bam. Sanibonani bangani abancane. Namhlanje ingwanekwane yethu kuthiwa intandane. Ibhalwe nguye uSiyabonga Sikhakhane. Kwasuka-sukela Cozi. UMisiwe washonelwa ngabazali esanda kuzalwa. Wakhuliswa ekhaya lezingane. Wayehlezi ejabhile efise ngabe uyalwazi uthando lukaBaba nomama. Uma ebuka umabonakude abone izingane zijabulile zinabazali, kwakumphatha kabi lokho. Wayengakuthandi ukubizwa ngentandane, noma wayeyazi ukuthi umuntu ongesenabo abazali ubizwa kanjalo. Ngelinye ilanga kwafika omunye umntana wentombazane owayejabhile naye. UMisiwe aye kuye. Igama lami uMisiwe, wena ungubani? Ubukeka ujabhile. Athi lo mntana, mina nginguThandi, abazali bami bengihlukumeza kuze kwabizwa osohlala kahle bangithatha bangiletha la. Abazali bakho? Kubuza uMisiwe ngokukhulu ukumangala. Usho ubaba nomama wakho? Engakholwa akuzwayo. Athi uThandi, yebo, abazali bami. Bengike nje ngilale insukwana zilandelana ngingadlile, imali yokudla bathenge utshwala kuphela ngayo. Uma sebephuze ngokweqile bexabana phambi kwami babelwa. Kwamthusa kakhulu uMisiwe lokho, ngoba yena isithombe sabazali ayinaso sasingenjalo. Nasesikolweni besesengayi, ngoba ezinye izingane bezingihleka zithi ngiyahlupheka, ngizacile futhi namfanekiswano yami igugile. Aqhubeka uThandi. uMisiwe wasondele kuye amange bese ambamba ngesandla. Akekho ohleka omunye la, kusho uMisiwe kuThandi. Emva kwesonto lo mntwana efikile nje wayesejabule ehlezi ehleka. Lokhu kwamfundisa uMisiwe ukuthi ukuba intandane kwakhe akukho kubi kunokuba sekhaya elingenathando. Cosi yaphela indaba yethu. Nalibali bantwana bam, nalibali bantwana bam. Senyosala kahle-ke bangane bami abancane, ngiyathemba ukuthi elakho ikhaya linothando olukhulu. Bye bye.